zokwenza leyo nkonzo ekhaya ukuthi noma kuyisimo kodwa ameshakha ukuwathatha wasekunkulunkulu. uJuda usekuthunjweni. uJuda uzibona uNkulunkulu ewulahlile. Simuzwe ethi noma ngicela kuwe emthandazweni kodwa wena ungiphenduli. Ngoba kuya ngokuthi uthi nombiza uNkulunkulu umbiza uNkulunkulu. Ngoba kuyenzeka uNkulunkulu umbize kahle kodwa umbize endaweni wrong. Asazi mfuthu umlu izinto ezikhona ekhaya. Futhi nengqondo yenza yena unifuna ungabaza uNkulunkulu. Kodwa kufanele ume ngento eyodwa ukuthi inkosi ngibizwile ubuhlungu. Kodwa anginalo elinye ithemba mina ngithemba wena. Oh yes. Ngike ngafunda incwadi kaJobe bazalwane u13 uverse 13 ethi noma ungangibulala kodwa mina anginalo elinye ithemba. Okusho ukuthi kunezikhathi mfethu umlu esihlasela umuntu nomuntu ezifuna ababuvayisa ukuqeda ithemba kumuntu noNkulunkulu. Ngoba uSathane uma eletha into wenza isiqiniseko lento ukuthi izohlukanisa umuntu noNkulunkulu. Amen. Kodwa sizosho njalo mfethu umlu ukuthi asinalo Nkosi elinye ithemba. Noma inhlupheko ikhona kodwa thina sinalo elinye ithemba. Ithemba lisazoba kuwe. Uthi ndoda Nkosi sisazoqhubeka sithembe wena. Sizosho njalo mfethu umlu nayi mhlawumbe imessage yosuku ukuthi ekuhluphekeni kwami kodwa ngisazoqhubeka ngithembe wena. Ilapho bakumajosi ukuthi ekuhluphekeni kwami kodwa mina yini into engizoyenza ukuqhubeka nje ngithembe wena. Hayi bobazalwane kuyenzeka yini uthemba into ehlukumezayo. Ingoba likhe linye ithemba. Ingoba likhe linye ithemba. Ithi indoda yase-Uzi abantwana bayo bafe bonke. Sithi sigijima Jobe abantwana bakho bafe bonke. Kanti nemfuyo yakho iphela yonke. Samuza uJobe bazalwane sithemba uNkulunkulu wathi ngiyafika mina ngiyize usobala Nkosi ngoya kuwe ngiyize ngoba wenza into eyodwa yokuqhubeka athembe wena.